Umdlalo wasesiswini weKaizer Chiefs uAsanele Velebayi uchaza isikhathi sakhe sokuqala eqenjini njengethuba lokufunda umdlalo nomdlalo. uVelebayi ujoyine iThe Glamour Boys ekuqaleni kwalomkhankaso kulandela inqubo ende yokumdlulisela ehlanganisa iklub yakhe yangaphambili iCape Town Spurs. Lo mdlalo oneminyaka engu-22 ubudala ogijima ngesivinini usezihlanganise kancane eqenjini leChiefs esedlale izikhathi ezine kuyona yonke imiqhudelwano okuhlanganisa nokudlala kabili kuBetway Premiership nemibili kuCAF Confederations Cup. uVelebayi uveze ukuthi ukuzethemba kwakhe kukhula kancane kancane, ephawula umehluko novalo ayenalo ngesikhathi eqala ukudlala. Wathi uyafunda futhi uzivumelanisa nezimo nsuku zonke, futhi lapho eqongelela imizuzu eminingi ukuzethemba kwakhe kuyakhula. Uphethe ngokuqinisekisa ukuthi uzijwayeza kahle kakhulu isimo seclub. Khona manjalo iOrlando Pirates kulindeleke ukuthi ingabi naye umdlalo wasesiswini onethonya uSihle Nduli emidlalweni omanqamu weCarling Knockout Cup ngomgqibelo ngenxa yokulimala. Amabhakabhaka asobhekana neMarumo Gallants kwamanqamu obhekwe ngabofu eNew Peter Mokaba Stadium ngomgqibelo ebusuku, efuna ukuthola indondo yesibili kule season ngemva kokunqoba isicoco se-M10 8. uNduli akakaze abonakale kuPirates kusukela ehlula iGolden Arrows ngo-3-1 ekuqaleni kukaNovemba. Iqembu liqinisekisile kuwebsite yalo ukuthi uNduli kulindeleke ukuthi angadlali emidlalweni wamanqamu. Nokho iPirates iveze ukuthi inamandla anele ukuvala isikhala sokungabi khona kwakhe. Ibala isipiliyoni sikaMakhehleni Makhawula okubika ukuthi ushaye into ecokeme ngemuva kokuthola imizuzu emqoka kulandela ukuhlala kwakhe eceleni.